So I'm trying to tell bafethu ukuthi umthetho uyasifail kakhulu, especially thina sibuya emajele. Sinenkinga ngisho ngasemakithi ukuthi nje ngakini mawumile ngisho kuthiwa mhlambe kunemicimbi uzobona usulo ukhonjwa ngamehlo, yabo mawuxabana nomuntu ngisho kuthiwa nibangani into ezophuma kuyena yokuqala ikahle ungasithathi ngejele wena awazi usho lutho eyasejele, awazi uthi vu ngejele, you understand. Angaxabana, remember ngixabana nabanye abafana akasiya ngibazi ngisho ukubazi ngezwa nje sebethi kahle akona phela wesivila uyacabanga angibazi angaze ngisho lutho kubona and ngeke ngizwe ngihambe ngithi yes correct emgaqweni angiyezi leyo nto. Mina I go to church, there are people engiba respectayo, ngihambela izikole ngiyala ingane ngecrime, angithola even u2 Bob. So I cannot go around and preach something that I don't practice, you understand. Konke lokho we are trying to change, but kunjalo mfethu sisanenkinga namanje, yabo khona indawo esingakwazi ukuyingena khona uthi aqhamuka khona kuthiwa we kanti lo yabo ekuthiwa kahle phela kona unabe usithatha ngejele wena. So mfethu abantu will always remind you, they will always remind you not knowing ukuthi uqhamukaphi kwenzakaleni, yabo. Njengamanje ngine organization engizama ukuyiphusha and ukuyiphusheni kwami lento mfethu not about myself. Ngithe ngicabanga into yayo ngiyafisa nje ukuthi sibe nama ex offenders bonke abantu ababuye emajele sivuye lento izibe enkulu sikwazi ukuthi because mina I do believe ukuthi ubugebengu ukuze kuphele fanele kube izona izigebengu ebeyikwenza kuqala eyivumayo ukuthi guys besenze ubugebengu, uyabona. I love the transformation life because iyazisho ukuthi we transform ukuthi fanele kube khona ushintsho one way or the other. Kuningi esingakwenza if ugovernment wethu engayeka ukusicindezela, if abantu bengayeka usifaka istigma, ngithi noma ngidlulela ngathi nitshelane ukuthi hey why go to 20 years phela umbono nje wayehlala u15 years, yabo. Kithi lokuthiwa imbono ibhantinti leli mfethu, uyabona lo nto and in fact lo nto iyashaya, yabo. Ngisho siphuza so mhlambe kuhleli nabantu into meke yenziwa wena ade I mean usejele bazoyi nothisisa because abantu bana influence ukuthi umuntu obuye ejele kunezinto akwazi ukuzenza ezihlukile kanti ayikho leyo nto, yabo. People think bethu because ngoba ubuye ejele kayeke unama miracle or there's something okwazi ukuyenza. Ngeke ngibuye futhi ngasekhaya umuntu eze kumile segijima esiphuma mfethu njalo ngithi mina ngiyaphila mfethu yazi manje la sekuboshwe mfethu ingane yasekhaya manje asa guys iboshiwe nami ngaboshwa angilona iphoyisa. Ungatshela iphoyisa ngaleyo nto ukuze lizokwazi ukuya police station, ungatshela ujele ngalo uzokwazi ombheke ejele, you understand. Mina mawuza kumina ungazi ukuzongibuza nje ukuthi njengoba eboshiwe uphi uzoyiswaphi, uyabona. Uboshelwe mhlawumbe ungakwazi ukuchazela hey leyo cha inzima ngeke ayithole ibail, oh hayi lo case uzoyithola ibail. Those are information engingakupha yona, but abantu mfethu nje bane propaganda nje mfethu obona ukuthi hayi information iningi elekhaya kubantu mfethu, yabo. Komthaka wabjade eboshiwe einsukwini people will like pure mfethu awufonele ejele, yabo. Ubatshela ukuthi lo mfethu uyamazi, it's fine ngizofona yini ezoshintsha angikho phela vele mina. I will not control abantu ababoshiwe, ubacontrolana nabantu ababoshiwe ngoba ngisho ngingayini enkulu kanjani ejele bakhona abayilonto abangaphakathi nje abazongitshela ukuthi ndoda ume kancane udla ama-crabs labo usenyango phela kuvele kuthi udla ama-crabs. So ungasiya udla ama-crabs ungazosichazela wena mfethu siyaphatinta la imzuzu, yabo. So nje bafethu hey sisenkingeni eningi mfethu ejele kudingakala izinto ezithize ukuze izinto yilunge, uyabona. Kudingakala imali ejele ukuze uhlale kahle nawe, ukuze udle kahle, ukuze ulale ukhululeke nawe ungasabi ukuthi uzokwazeka, uyabo. Okusho ukuthi usukugadiwe ukuze ube safe. Kuyakhokhelwa ukugadwa ngisho ngayaphi ibodyguard iyakhokhelwa, yabo. Ukuthi ukugadwa wasejele kuhlukile, ugadwa ungaboni ukuthi ugadiwe. So nje mfethu ngisakhala impela mfethu mase sesingaphandle asinako, yabo. Nje into abayinakayo mfethu
ukuthi bakuficile wazosayina wasayina, wahamba wakwenza namaklasi abo wenzayo uma usungaphandle wawenza. Hhayi-ke abakakufici, abeshesha ukubuyisela ngaphakathi abanye kodwa, but abanye ngeke ngize ngibaqambele amanga, ba-understand izimo esibhekene nazo ngaphandle. Abanye nje babafowethu abasebenzayo kokhomkho bayakwazi ukuhlalisa phansi bakutshele mfethu ukuthi no, lungisa ndoda, because begcina sabantu abamnyama, uyabona. Akumnandi futhi lokuwabuyisela ingane yabantu ejele nje, yabo, umuntu omnyama nawe. Although bekhona mfethu laba abanenhliziyo ke ngekho la, but imajority yabo mfethu bayakutshela, omunye akutshele ndoda musuku cabanga abanye abantu baboshe ngisho ama-airtime abo bakufonele ndoda waze uzosayina uzobona sokubuyisela ngaphakathi, yabo. Abanye bakufonela kade bezokucheck bangakuthola kini bakubuza ukephi. Hayi bafethu mhlawumbe uhlala ka-D, hayi bafethu ngila ka-F, kephi no-F bashaya imoto beze kuwena bafike bakusayinise, ayithi yabo. But uma ungasayinanga for isikhathi eside noma ngingazi ukuthi siba singakanani, kodwa ngiyakwazi lokho sibebefika abantu nami ngibhante into ejele. Umuntu afika athi hey ndoda uboshelweni bafethu hey i-parole break ibone leyo nto. Hawu so-break i-parole yini bese ngingasahlali ekhaya sengihlala eSithawa. Hawu ngoba kusesithawa nje kakho kubunga ingane, uyabo. So nawo ama-out kodwa nje mfethu amanye ayabheda ngoba phela ngeke mfethu kade uvalelekile sekuyinkinga manje ukuyosayina, yabo. Ngoba phela ukusayina ngiyabona uma kuhlaba uphuthwe yilokhu owemoto lefika kini izokusayinisa ngoba ayikutsheli yona uzofika ngomhla kabani ngolesingakhe, but khona usuku njalo ngenyanga oba nalo no-supervisor wakho. Lolo-ke mfethu uma waphuthwa yilona mfethu hhayi usuganga, suganga ngempela mfethu. So yes, lot of challenges mfethu, lot of mfethu izinto ezenzakalayo sesingaphandle-ke kumanje nje njengoba ungibona nje ngila angisebenzi akwenzeki lutho, ngize ngavulela i-organization nayo ayiphusheki kalula. Siveleke iminyango ethize sesiyivula i-organization sayivula i-bank account yayo, abantu bayasinisha ngisho information just because amabhantinti, because le organization siyivulele kona ukuthi mfethu sidile ngabo ubujele, abasaze sengazi iy'kole amabhantinti siwachazele. Sifisa ukuyibona ihambe izifike kuthi, sifisa ukuyibona ifike emakhaya, because into engifike ngayibona emajele asemakhaya ukuthi ama-drugs asemaningi kakhulu and abantu basemakhaya abadala ba-understand. We want to go there sifundise ngisho abantu abadala sikwazi ukubona iy'ngane zabo at an early age ukuthi lo usenama-drugs, lo usewukuthi, and sibatshele nabo ngejele. Ngenhlanhla-ke sengiyihambile iy'kole la eDurban, umlazi-ke nje sengihambe kakhulu because vele owami ngikhulele kona, ngibuya koMashu, ngibuya ko-Westville University, ngibuya mfethu ko-Durban Girls, ngibuya ko-UNISA. Wena khona ngisuke ngi-invite-iwe ngenhlanhla, uyacabanga ngoba kusuke kunga-invite-iwe mina, kusuke ku-invite-we abantu abaziwayo abama-stakeholders athize atop, uyabona. Bese wona athi no, you cannot tell us ukuthi asizokhuluma nge-crime, into esingaze siyenze. Ngeke uzosho ukuthi i-drug awareness uthi uyotshela abantu ngama-drugs awazi wasebenzisa. Who can help us doing that? And I was so lucky to be chosen ukuthi no Siphiwe awuhambe uyoyenza lento. Iy'kole ngiyihambile ngiyalingana mfethu, kufanele ngiyobhatalisa isiNgisi ngingasazi ey'koleni zomandiya zobelungu evarsity, you have to talk English nama-student, ngibhatalisa ziyakhona because if ngenza lezi zinto akufanele ney'ngane ngizenze yithuke zingibuye ngelihlela ibuhlungu ukuthi lesiboshwe mhlawumbe ngithi bamgwaza bamrape ejele, understand. So ngithi noma ngiyiveze ibe yi-edutainment ukuze ithi ifundise ibe mnandi, but ukuvezela iy'ngane izinto eziyi-trigger-ayo eziyithola sezi-engage kuma-drugs, nanokuthi ama-drugs awumthelo omngakanani notshwala okwenza ugcine usungaphakathi ejele, because i-majority ama-cases asejele umuntu okutshela wayidakiwe wayedla ama-drugs wayidakiwe. Barare abantu abenza amacala besopa bakhona, angisho ukuthi abekho, bakhona, yabo. Ngoba even inkambi iqala ifasa uplug, yabo, ithi ngishayisa i-stiff bese ngiyobulala, yabo. Even abantu amantshontshayo bakhona, abantu ababamba inkunzi ukuthi siqale sifasa amabhandi, okusho ukuthi drugs and alcohol it's one of the influence
enkulu huge ekoneni izinto in our country. So drugs and alcohol mfethu izinto influence enkulu. Ngomunye nje nami owabantu owacommit crime under influence of drugs and alcohol, yabo. Engisho ukuthi once ingqondo iyadrageka, obvious ayibisafani shina ngendlela right. Obvious uzoyibona usuthola usuyi-engage ey'ntweni ey'phambene nomthetho. So nje mfethu kuningi esifisayo ukuthi siyiboshwa esezingaphandle sisizakale ngakho. Angisakhulumi ngami ngedwa mfethu, ngiye ngihlangane nezinye iy'boshwa othola ukuthi sezamaphara ehlala emgaqweni, umuntu esebhalenta naye waye clean. Ndoda kwenzekani mfethu, angisahlali ekhaya, uyabona. So kahle kahle sifeliwe. I was looking, ngibuka enye program ku TV kunale country overseas enza sure ukuthi amabhanti entime ephuma ahlaliswa endaweni eyodwa. Mawuphuma nje nali ibhithi uhlala kulona for a certain period. Kule building kuyasetshenzwa, kunama workshop for ama inmates. Everything eyakhiwa lapha iyadayiswa, abantu bathole lawo masente. Why in South Africa we don't have such things? Assist abantu ababuya emajele so that benge baphinde bathi re-offended, you understand? Abantu bazibabele emajele mfethu is because umuntu ubuya mfethu akanalutho, ushayekile, aphinde aqale phansi ayophanda again, yabo. I was telling nje omusisi uma ngasekhaya ethi hayi siyabonga nje ngoba ekhaya isigebengu asikho. Njengoba esho kanje usho ngoba khona umfana wamakhono oyisigebengu obegqezile eshawa. So ngithi kuyena sister but before ngikhuluma naye ngiqale nje ngamchazela ukuthi ungangijaji. Ngiyazi vele nami uyazi ukuthi esikhuluma angithi nami vele owangasekhaya uyazi ukuthi ade ngiboshiwe and stuff. So sengithi kuyena yazi njengoba uthi isigebengu asikho kini uhappy and uhappy now usilesi beshawa. Sister iba worried ukuthi abafana bangini bayigebengu, ayikhathaze leyo nto. And leyo nto njengoba ikukhathaza akube itask yakho nawe njengomakhelwane ukuthi sizame lo muntu oyisigebengu ukuthi ashintshe. Ngoba lo muntu njengoba esigebengu uthi wena akuyena wakini agebenga abantu bakubo, uyabo. Lo muntu njengoba esigebengu ugebenga ba nina, uyabo. So lo muntu ahlukumeze abantu bakubo, uhlukumeza abanye abantu. So asingajabuli ukuthi ekhaya sikho, ake sijabule ukuthi ngasekhaya asinayigebengu, yabo. Lento ukuthi ayigebengu siyaphetha isigebengu mfethu, ugovernment uma engafuni ukusisiza bese sibuye ejele uthi asiphi, asohlukumeza abanye abantu angithi. Mina ukuthi ade ngiphanda mfethu yona into esengikwazi ukuyimasterisha. Yabo nje mangikwazi ukukotela ibhidi ngize ngiyofika phezulu ngabanjwa ngagwetshwa ngabuya ngafuna umsebenzi angiwutholi. Ama-breed asakoteleka. Ngila nje namhlanje njengoba ngila bekufanele ngiqale ngihambe ngiyocela usupervisor wami uthi supervise ngiyahamba, I'm going to town. Kunento engisayoyenza ngoba angivele ngithi angithwala ikhanda ngihambe. Before ngihamba I have to report or ngenza i-call or ngisend WhatsApp uthi ngihamba ngendaweni yokuthi why I'm doing that, ukuze bebefika laba abangisayinisayo bengangifici usupervisor akwazi ukubatshela ukuthi no, I have information, lo ndoda ihambile iyokwenza 1 2 3. So kufanele crazy kwaziwa ukuthi ngephi ngasikhatsini nobani. Bafethu, is that a kind of life you want to live? No. Sengiphilisa okwesilwane because isilwane esilandelwayo elokusicheko, uyabona. Ngimdala, awucabange ngimdala kanje kufanele ngireport emengi edrobheni. Uyazi ungathi joke kanti it's a fact. Abantu abasayinayo they will tell you ukuthi ngisho kuthiwa manje ngifuna
ukuvakasha ekhaya eGoli fanele ngiqale ku-supervisor. U-supervisor anginikeza ama-forms engizofika nawo eGoli ngiye e-police station eseduzane nakhona. Ngifike ngibatshele ukuthi ngisuke eThekwini ngiyesayina nawo ama-forms. Lawo ma-forms ngizowashiya e-police station engizoya njalo ngoLwesihlanu kuyona ngiyosayina. Shuthi ngisho ngiseGoli fanele kwaziyo ukuthi sekukhona ibhantintike la laseThekwini. So bafethu sihamba ney'nkinga zilani ngasibuka sihamba sihleka kumnandi sikhuluma but ama-burden esiwathwele sama-inmates, iy'nkinga esiy'thwele esiyiboshwa, ama-challenges esifeyisana nawo sabafowethu besiboshiwe. Ngiyabonga nje ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngigeze ngibe clean and ngiyaphefumula, nginalo uphahla engilala ngaphansi kwayo, ngisazama ukuthi ngilale ngidlile. But kunabafethu abaningi abasenkingeni, abana shelter, abakwazi ukuthi balale bedlile. Sithini ngabo? U-government wenzani ngabo? I-answer ithini? Ithi akenzi lutho. Yazi u-government uzobadinga nini? Mzukwane esebadingela ukuyobabuyisela ngaphakathi ejele esethi abasayini. Akasabhekanga ukuthi abasayini nje baphi, yini i-reason, yabo? Aphinde ababuyisele ejele, baphinde ejele bayokwenzani? Bayomosha imali. Baphinde bathina basemnyango, bajele kuyadliwa, iboshwe izodwa, ziyaphinda ziyaphuma ziyangena, ziyaphuma ziyangena. Yes, kuyenzeka vele, but nayo i-community inesandla. Abantu bento ma-neglect, abantu bagcina sebebona ngathi abasamukelekile, sebephila bodwa. That's why ubona umuntu uthola ukuthi useyi-serial killer, useyi-serial rapist, awazi ukuthi kusukaphi, yabo? Ezinye iy'ngane izikhula zizenza izinto, it's because zi-experience izinto emakhaya. Uyacabanga ingane ekhula ubaba wayo uyadakwa, uhlezi eshaya uma wayo emgwaza, kuyiwe ebhedlela kukhalwa, zivelwe ekamereni, imithi yakukhala nayo, hayi baba umshayelana uma pama nayo. Uyabona leyo ngane ile ngane uthi uyayizwa e-primary isibhuli, uzwe kuthiwa ingane yabana avihluphe e-primary, avihluphe esikoleni. Hayi bo, inkinga isukaphi? Inkinga eyiningi siyisusa thina emakhaya, nathi bafethu emakhaya sabazali ake siyinuka amakhwapha. Akekho umuntu okhula athi mina bese ngimdala ngifuna ukubhantinta. Akekho umama othi le ngane njengoba ngiyizala ngifuna ibe isiboshwa, le ngane ngifuna ibe yikhila. No, wonke umama usuke ezela indodana olusuke ezela inkosazana, asuke e-proud ngayo, ey'tshetheke ngayizala indoda nami. But ngokuhamba kwempilo bafethu kuyenzeka. Ake sizameni siy'ngane siyiqoqe siyigade, ingathi ingane emayihlupha nithi hayi le ngane ifuza umalume owusibanibani. Cha, nalowo malume hayi ngoba naye wayebheda vele. So ingane engathi mayebheda ukuthiwa ifuze yena. No. Umuntu ume wrong. Alukho nje ufuzo lokubamba inkunzi, alukho ufuzo lokubulala, alukho ufuzo lokutshontsha, alukho ufuzo lokurape, alukho ufuzo lokugwaza abantu. That is a full of lies. Ufuzo so sikhuluma ukuthi banempandla kini, nawe unempandla. Ubani wakini unezinga, ufuzo-ke lolo. Musala ukusukela ingane ibona ukuthi iyabheda iyaganga, nithi vele nomalume wayo konje wayeganga, nomalume wayo wayebheda. Bangabathola abantu abazomtshela. Vele omalume bethu bakudala babengatshelwa. Yikho sinenqwaba yomalume la ngaphandle abangenamizi, abanemjondolo inqwaba yini babengatshelwa, belala emakamereni. Lokuthenga ikamero likamalume, yabo? So leyo nto bafethu ihamba iya-affecta manje, uyabona? Esifuna umalume abanemizi manje, sesivashe emzini kamalume, sesifuna umalume abangalume, sesifuna umalume abazolikhuluma iqiniso. Umalume ozoyitshela intwana umshana oza la uyabhetha into yenza i-wrong. Asingayiyekeleli iy'ngane bafethu lokhu sithi iy'ngane hhayi usakhula, zibanjwa yisemaphupho. Ukuba ingane isakhula ngabe amaferana ngabe hlezi sibona amaphara omkhulu nobaba, but sibona amafera nje iy'ngane. Why? It's because iy'ngane ibanjwe yisemaphupho. Wayiyeka isancane uzoyisola. Izowadla ama-drugs, ave kulula ukungena, ave kuphuma ukungena, ave beyigadile labantu abadayisa ama-drugs iy'ngane ey'nganakiwe, bafuna ukuyinaka ngendlela e-wrong. So yonke lento ngiyayibona ukuthi isuka lapha ezansi. Asingayibheki thina ngoba sekuboshwe thina, sabhantinta, saphuma, saphatha ibhamu, kuze kube njalo kwenzakalani lapha ey'mpandeni. Ngiyambona umuntu ovele nje
wathi esemdala hawu kwathi umuntu senza ukuthi hayibo nangoba umuntu esijikela lo muntu usuke nje efikelwe idemon lakhe elithize noma ethole influence ebhedayo somewhere somehow noma contact eyihalela ijahile ayiphuthumayo wase eyaqhuzuka. That's why siba nabantu sothi ubeqanga ngisho ukuganga hawu lo muntu eqanga ngisho ukuganga useboshiwe awu ubesena 30 bani yabo lo muntu ubengaganga vele ubenza into angayazi bese uba khona ezifana nathi inkozi malanga ezathi nje from go first days intshontsha amapeni zaziwa nje ama calculator sayisakhuphuka sa graduate sangenela kuma cellular sa graduate sangena ezikhwameni zothisha from there safika phezulu uyabona. So lento bafethu ifuna ngempela si molde in such a manner way kuningi ekusafuna sikwenze as iSouth Africa. Lento ngifuna sifocus kakhulu ekuthenini ama-inmates amabhantinte ngifuna sibuke thina ukuthi our country ilemaza kanjani ekuthenini size sibone emajele kugcwele kanje ngoba kugcwele emajele and kugcwele njengoba kugcwele kanje akugcwele imajority yabantu abalapha yes abantu ekufanele ngabe balapha but there are lots of people angafanele ngabe balapha abalapha ngaphakathi bese uba khona enye inqaba futhi egcwele ngaphandle engaboshwa ethi mayeboshwa ihambisa imali okusho ukuthi eSouth Africa mawunemali awuboshwa uboshwa yona bafethu our country ngeke izolungiswe ugovernment wethu our country ngeke izolungiswe ama-organization athize izwe lethu liqondwe ngqo yithini. Ngiyangithi-ke mina bafethu ayekube yithini esibuye emajele esiyikhulumayo lento ayekube yithina enesivulela iminyango siyahambe soyisho lento ayekube yithini esamabhantinte esibatshela abafethu ukuthi ijele liyingozi ayekube yithini esisuka ngaphakathi emajele besidla ama-drugs esitshela abantu ngama-drugs ayikungathathi umuntu ngoba kuyingane kabani kuthiwa yotshela abantu ngama-drugs iyosho into eyifunda phansi into ecatshangwa yiphepha tshela umuntu into obekade yidla thina we know these things we've been on drugs siwadlile not kancane not elilodwa ahlukahlukene sinike amathuba siyenze lento. I hope and pray nje ukuthi balaleli baka transform nizokwenza yonke indlela ukuthi lento iyenzeka ngoba ngiyazi njengoba nila ka transformer niyafisa ukuthi ngempela abantu ba transformeke babe lento esiyidingayo emphakathini yethu ngoba ngaphandle komphakathi igebengu ngeke zibiyeke ubugebengu and ubugebengu bafethu abulula ukuthi singabuqeda okwethu ukuthi sibuluyise ngasey'ndaweni esihlala kuzona noma benzeke bungenzeki ngasey'ndaweni zethu and lokhu kuze kwenzeke kudinga ukuthi kubanjiswane and nazi manibambisana nayishiya ngaphandle igebengu nabashiya ngaphandle kade beganga nabashiya ngaphandle amabhantinte niyayidlalela thina sazi ama-hotspots thina sikwazi ukubona umuntu eze ukuthi lo isigebengu lento yokuyibona uma ungazoboshwa thina sikwazi ukubona umuntu ekhuluma ukuthi unamanga ngoba siwaqambile kakhulu hayi kancane yabo sikwazi ukubona umuntu eqhamuka ukuthi lo uyawadla ama-drugs ngoba siwadlile siyamazi umuntu owadlayo siyawazi ama-symptoms omuntu odla ama-drugs ngoba sidlale endlini siyi-more than 50 kulowo 50 mhlawumbe u-40 udla ama-drugs each and every day each and every second each and every minute. So you cannot tell us siyawazi ukuyi-detector without even taking anything without mhlawumbe sithathe ipeni screen by seeing you we can be able to la ngithanda kakhulu ukuphuza amanzi udle ukuthi kakhulu yabo ngoba nawo ahlukahlukene khona amahunga khona amathiki khona ingidi khona i-cocaine khona i-intrap nje maningi and wonke bafethu ekugcineni kwawo agcina umuntu emthathile amfake ejele. Ungasho nje ukuthi hayi mina ngigangi ngiyasebenza kwamsebenzi uyaphela ngoba emsebenzini ugcina usuntshontsha mawusuntshontsha ubanjwe mawusubanjwe uphela umsebenzi ama-drugs-ke mawusungasebenzi akugangisa and mawusuganga usuvula iminyango yasejele and once wangena lapha ususenkingeni. So nje bafethu siyacela kakhulu ukuthi sibambisaneni nawo makukhona umuntu olapho ngakini obuyile ejele uyamazi ukuthi waphuma no mfethu umtshele no uyazini mfethu khulileka mfethu awuhambi uye lapha ku-Transformers live uye lapha mfethu and tell your story ngoba into esifunayo we want people to understand sifuna abantu bazi in different ways we don't want people ukuthi bangabi in vision or revision ukuthi what is happening amajele ahlukahlukene uyayizwa leyo nto. So bafethu abantu nibatshele ukuthi khona transformer this contact
we're gonna give you i-platform because into esiyenzayo we want to make sure ukuthi i-transformer iya-assista, i-transformer iyasiza and i-transformer asigcini nje la sisazohamba because into esifuna sifuna even kuthiwa kunama-function athile enziwe u-Department of Correctional Service ube khona u-transformer ukuze sibone ukuthi ngempela yini eyenzakalayo kuyaqhubeka kuyayeka phambili iy'boshwa eseyiphumile i-platform e-right ziyayithola yini konke lokhu kuzokwenzeka if sizobambisana but-ke ngiyanithemba mina bafethu konke kuzakwenzeka bafethu siyanithanda kakhulu but esikushoyo please support us ningasigxeki ningasikriticize we know asibone uNkulunkulu siyawavuma amacala ethu but okubaluleke kakhulu siwapanisheliwe sawagwetshwela we reap what we sow right now we have transformekile we have repent we have been corrected we know ukuthi esakwenza kwa wrong siyayinikela siyavuma and we are always telling people asifihli ukuthi some ex-convicts senzela ukuthi noma usuthi uyasihleba ukuthi wakwaboshwa bakutshele ukuthi hayi uyasitshela akafihli because sometimes ukufihla kuzona izinto